I am. Ngihambile kahle kahle nkosi yami. Uhambile? Angisekho, yebo. Angikho nje. No, ukhuluma iqiniso kanjani? Ngikhuluma iqiniso after kufike uMashezi. Yeah. Yabo, yeah, so basala. Inkinga wami uMashezi. No, hayi vele bese ngikhathele nami nje. Ukukhathelwe yini? Akekho umuntu ongazi ukuthi uDulas ungenzani, like kuyabona wonke umuntu uyabona, so I think sekuze kwafika nakumina ukuthi ayi sengikhathele. Usekhona noma ngasekho mfethu? Umuzi wakho mfethu uphethe kanjani? Mhlawumbe ngibuze lo mbuzo. Usekhona uMashezi noma ngasekho? Uma Mhlongo noMashezi. UMashezi, hayi uma Mhlongo ngamfaki lapho. Ngayibona kudala lento yabo nje ukuqala ukuhlangana ukuthi bafuna ukuhlangana. Hayibo. Ukuhlangana? Ukuhlangana kanjani? Ungenze ngathi usayida nami. Ngoba ukhuluma Vele iqiniso. usaba wena. Uyamsaba. Angibonanga. Bani usaba omunye? UDulas usaba uMashozi. Msha wayemsaba. Wena ufika nje usubona ukuthi ngiyasatshwa. Washo phela ukuthi uyakusaba. Uyazi la ukuthi unenzani nanisendlini. Yini lenziwa ekhaya umama omdala kuDulas? Ngiyaxolisa ukuthi ngisho kanje but uMashozi uyamshaya uDulas. uMashozi uyamshaya uDulas. Ubufakazi unabo? UMashozi ushaya uDulas. Ubufakazi unabo? Yazi angijwayela wena. Unabo ubufakazi? Yazi Yebo angijwayela. nginabo. Ngiyacabanga ukuthi Uyakutshela uDulas Awu, umshaya? angiboni. yebo. Uyakutshela.